Sanibonani ma-Afrika mahle, nina bakaphunga nomageba, nina bengikhashana kamenze naphuza umlazana nameva. Isasikho yi-JDFC kanye nalentokazi ekhulumayo anelwa kaMkhize ukhabazelo kamavovo ucobeka ehlanda. Onolala noma unegolova kancindwa khifilanga sibe sithi simncibeleze nesimaphandlele okanye saphandla abangwani bavungama. Intombi yasembe eqhamuka lezweni lasemsini ephuza uthukela. Sithanda ukunifisela inyanga enhle yamasiko namagugu. Siphinde simkhumbuze ukuthi nina abantu abamnyama nifana nothingo lwenkosazana oluhlobisa isibhakabhaka. Siphinde simkhumbuze ukuthi njengezimbali eziqhuma ziqhakaza emhlabathini ovundileyo waseNingizimu Afrika. Zonke izinto zinanela ubuhle bomntompisholo. Ningazabi ukuzigqaja ngokunina. Zithandeni. Leli bale limnyama liyasalela. Ngiyanithanda maNingizimu Afrika mahle. Ngiyabonga. Sanibonani ma-Afrika mahle, nina bakaphunga nomageba, nina bengikhashana kamenze naphuza umlaza.